Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngicela sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe uJohannes umpostoli isahluko se-10 ivesi lama-31 kuze kube ama-42. Kuleyo nkathi amaJuda acosha amatshe ukuba amphohloze uJesu. uJesu wayesethi kuwo, miningi imisebenzi emihle evela kuBaba engantshengisa yona. Yimuphi waleyo msebenzi eningiphohlozela yona na? AmaJuda aphendula athi kuye, asikuphohlozi ngenxa yomsebenzi omuhle, kungenxa yokujivaza, nangoba uthi ungumuntu nje uzishaye, njengoba ungumuntu nje wena uzishaye uNkulunkulu. Waphendula uJesu wathi, angithi kulotshiwe emthethweni wakini ukuthi mina ngithe ningonkulunkulu na? Uma ke umthetho ubiza labo uNkulunkulu abekhuluma kubo ngokuthi onkulunkulu, nombhalo ungenakuchithwa, pho nisho ngani kocwetshisiweyo nguBaba, owathunyelwa nguye emhlabeni ukuthi uyajivaza ngoba ngithe ngiyindodana kaNkulunkulu na? Uma ngingayenzi imisebenzi kaBaba, musani ukukholwa yimi. Kepha uma ngiyenza, kholwani imisebenzi uma ningathandi ukukholwa yimina. Ukuba niqonde nikholwe ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Base befuna ukumbamba, kepha waphunyuka ezandleni zabo. Wayesephindela ngaphesheya kweJordani, kuleyo ndawo lapho uJohannes ayebhaphathise khona uqala wahlala khona. Abaningi bafika kuye bathi, uJohannes kambe akenzanga simangaliso, kepha konke uJohannes akushilo ngalowo kuliqiniso. Abaningi bakholwa kuye khona lapho. Thandwa zami, kunale nkonzo ehlalayo enhlizweni yami. Uma uverse 31 uthi amaJuda acosha amatshe ukuba amphohloze, kepha uJesu waphunyuka. Yangithinta leyo ndaba. Khona into esithi uphunyuka bemphethe, upunyu. Uyabona, ngiyamangala, ngiyathuka, ngiyathoba ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuhlenga, uyakwazi ukukophula, akhiphe emazinyweni engonyama. La beyitshela ukuthi sebeqedile khona. Uyabona, ayike into ebuhlungu njengoba isidalwe songumuntu. Esihlala phansi, sihlele okubi, sihlele ongcolileyo, sihlele somthola kanjani usibanibani, sodila kanjani usibanibani. Uyabona, emhlabeni khona abantu abahlalela lokho, khona abantu abafisa ukubona ungajabuli, khona abantu abajabulela ukuthi izingane zakho ziyasokola, khona abantu abajabulela ukuthi izinto zakhe ayihlangani, khona abanye abantu abajabula nje ukuzwa ukuthi izinto azihambi kahle, bakujabulele futhi lokho. Kodwa ngifuna mina ukuhlala kule nkonzo ethi sebethe bayaqeda, sebethe bayamshaya, sebethe ngekadabule, avedana kophule uNkulunkulu, avedane nje akususe uJehova, kube ngathi akaze kwenzeke lutho. Nabo kube ngathi baphambanelwa imiqondo, kube ngathi bamelwa ingqondo, kube ngathi kunolwembo lukhona, baphaphame sekulethe ukuthi hayibo ngempela usibanibane simdedelile, hayibo ngempela usibanibane asibenza ngalutho, ngempela kuze kuthiwa hayi unethonya lo muntu, kuze kuthiwa hayi unesalamuzi lo muntu, kanti lutho akho salamuzi, wenza njengomusa kaNkulunkulu. Uzwe kuthiwa seyisayiniwe incwadi neyakho iyeza. Uzwe kuthiwa usethole umuntu ozothatha umsebenzi wakho, use-interviewile,
athi uNkulunkulu, no, not yet. Wanqaba umusa, ungibona ngiphila nje, uThixo akavumanga. Kumina kuyahlala inkonzo yokuthi bonke emndenini babeyitshela ukuthi ngeke uphumelele, bonke emphakathini babeyitshela ukuthi uyohlupheka uzufe, bonke babeyitshela ukuthi uyohlanya akekho yokwelapha. Kwanqaba umusa. Wakwafika esigabeni empilweni nawe uqobo lwakho uzibuza ukuthi hayibo, angeke yenzeke le. La uhlala khona phansi uhlanganisa uthi uyasengikwenze konke ukuthi kuvalekile ukuthi akwenzeke ukuthi kunje ukuthi and the only reason or the only answer phuma nayo ukuthi ngeke yenzeke lena. Athi uNkulunkulu sewuconsulte bonke abantu kodwa mina ubungakangizwa. Mina mnikazi wendaba. Mina owenza konke ubungakambuzi. Ingakho kumina kubalekile ukuthi sewukwenze konke. Uthini uNkulunkulu? Sewukhulume nabo bonke. Sewubabuze konke, sewucele kubona bonke. Uthini uNkulunkulu? Yabona khona igaba ezifikayo mina empilweni la sekuxoxe yonke into, yenziwa yonke into, kwaplanwa yonke into, bese ngithi mina animeni kancane bengakamuzi ukuthi uthini ophethe impilo yami. Bengakamuzi ukuthi uthini omdala wensuku. Bengakayi ukuyobuza kubanikazi bomsebenzi ukuthi madoda amadala nakusekukhulunywa, nakusethiwa, nakusekuvela ukuthi nokuthi nithini nina. Abanikazi bezinto. Abantu mabequbuka bephakama bevele endaweni yabo bathi thina besingakasho. Kodwa wena mawufuna ukwenza kahle, kodwa azi ukuthi thina abanikazi besingakasho ukuthi kuzokwenzeka kanje. Ngiyayithanda leyo nkonzo ukuthi mntaka baba sengithema ngithi ngiyabuza kubanikazi bezinto bathi bona bakenzi. So sengicela ukudedela nginike bona indawo yabo. Sengicela ukudedela nginike uNkulunkulu indawo yabo. Sengicela ukudedela ngithi wena Nkosi othi angibe la angenza ukuthi angikhulisela abantwana angibe kulomsebenzi lo ngicela ukushiya kubona. Wadabuka phakathi kwabo uJesu sebeyitshela ukuthi bonke baqedile ngayo. Yabona ngina kuke kwavuka inkonzo insizwa bayikhipha amehlo. Bantu mabeyikhipha amehlo lenkonzo lensizwa bayigunde inwele ikhale lensizwa ithi Nkosi sengikwenzile okubi, Nkosi sengibe inhlekisa. Athi uSamson kodwa Nkosi ungangidedeli ngifele ehlazweni, Nkosi ungangidedeli ngifele kude, igama lakho lijivasekile. Athi ungenani ngidedele mangilala ngilale kube khona abangidlalelayo. Khona isigaba esifika empilweni la umncenga khona uNkulunkulu ukuthi Nkosi angapheli kanje. Kwesinye isikhathi uyacela uNkulunkulu ukuthi Nkosi angikwazi ukufa ngifele kude nabantu bami. Nkosi angikwazi ukufa ngife ingane zami isanje. Nkosi angikwazi ukufa ngishiya umuzi wami isimo sinje. Ngicela okungenani unginike ithuba lokuthi usibani banaganwe hleze kube khona okuzokwenzeka. Ngicela unginike ithuba usibani aqede isikole khona okuzokwenzeka. Ngicela Nkosi unginike ithuba ngilungise lapha nalapha bese uyawuthatha umphefumulo wami. uNkulunkulu uyalalela. Khona into yenziwa uNkulunkulu uyalalela. uNkulunkulu uyalalela. uNkulunkulu akakushiyi wedwa. uNkulunkulu uyalalela. Lithi izwi likaNkulunkulu sebecosha amatshe befuna ukumshaya. Athi uJesu kona konke okuhle sengikwenzile ikona kuyikuphi ke nengikhandela kona ngamatshe. Uyasazi isidalwe siwumuntu sesikhohlwa ikona konke okuhle okwasenzela sona. Uyasazi isidalwe siwumuntu sesihlangene nezitha zakho sesikhohlwa ikona konke oke wakwenza waguqula impilo yaso. Kodwa ngoba namhlanje sivuka ubuntu, ngoba namhlanje sivukwe ikakade laso, ngoba namhlanje sesikhohliwe wena bese sifuna ukuphanyeka kanye nezitha zakho. Uthi uJesu kona konke okuhle ngikwenzile. Athi ngicela ningikhombise okuyikona eningishayela khona, okuyikona eningibulalela khona, ikuphi engikwenzile. La engichitha khona umntaka Maria uthi maningakholwa ukuphuma emlonyeni wami, ongenani kholwani imisebenzi engiyenzele ngoba ngizenzelanga yona ivela kuNkulunkulu. Omani ngakholwa ukuphuma emlonyeni wami, kholwana imisebenzi engiyenzayo ngoba iveli kimi ivela kuNkulunkulu. Mingaveli uNkulunkulu imisebenzi emihle kangaka nithi ivela kuba. Uma sithi akuveli uNkulunkulu pho kuvela kuba. Yazi khona into esishayayo thina njengabantu.
abanye bethu abansundu abamnyama umlunga angasimama to abantu eye usibani bani ave good ebhizinisini usibani bani ukuthi India lingasimama wonke umuntu uthi eye yave umuntu omnyama akasimama kuthiwa no uyaloya lo hayi uthwele lo hayi unezilwane why kungani kunzima kwabanye bethu kwamukela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumbusisa umuntu omnyama uma sazi ukuthi uNkulunkulu uyayibusisa ezinye inhlanga kungani sikuhluleka ukwamukela ukuthi nomuntu omnyama uNkulunkulu uyakwazi ukumbusisa Ndlovukazi Yesu la ibe nathi sibusise sivikele mayisikhanyisela isinika amandla nomusa nothando oluvela kuNkulunkulu somandla okuyena osenzela konke nosikhanyisela konke ngoyisene indodana nomoya ocwebileyo amen